bese umbuzo uthi inyanga noma umthandazo. Yes. Iqiniso singalibalekeli. Isiwasho senziwa umthandazo. Angithi uyabona iqiniso lelapha. Inyanga yenza umuntu. Umlungu uhlakaniphile uyakwazi ukukhipha ukubaba enze kube sweet. Then bese uyasuka. That is why abantu bakithi bedelela in such a way ukuthi bayahamba bayenyangeni bayolwa nenyanga. Athi inyanga ngisizakalanga ngifuna imali yami. Angeke ubathole kuma private hospitals. Bethi uma ugulele kulesi sibhedlela sikhokha imali ezinkulu. Ugule 4 months but washona. Sicela imali yethu bodokotela sikhokhile. Why bengakwenzi lokho? Kudelelwa isintu ngoba akekho umuntu opromote isintu. We are trying so Kethlelezi, and thank you kunina Mbatha ukuthi nizama ngayo yonke indlela interview, and you are putting this. Unfortunately nikufaka lokho ebantwaneni abahleli namabhayibheli abelungu. Bahleli namabhayibheli abelungu. They won't understand if they see us sitting here they are seeing demons. Uyathwalisa vele. Yonke into mfowethu ekuthiwa amandla isethwalo lezo. Uyathwalisa dokotela. Yonke into engena emzimbeni womuntu. Awumphendula umbuzo dokotela. Uyathwalisa dokotela. Khona ezinye impendulo ezingadingi ukuthi ubuze ibhasi ibhaliwe. No dokotela. Awutshela ibhasi eCape Town. Dokotela. Wena uyabuza ukuthi le bhasi eCape Town ngempela. Dokotela Kethlelezi. Chef Mbatha. Yeah. Is asking a question. Uyathwalisa dokotela. Mina nginika amandla. No. Uma ungathwalisi ethi angithwalisi. Mina ngikunika amandla. Ngoba ngine follow up question. Ngiyakunika amandla. Awa. Unika amandla yini? Kunamanye amagama ongamfanele siwasebenzise ngoba abantu abawathandi. No, bayawathanda. It will suit them. No, it's not about them now. It's about me asking you questions. Mina akekho umuntu ongazi ukuthwala. Mina into oyifunayo ngiyakunika. So kusho ukuthi but angifuni uku-answer shit. That's a leading question oyisha. Yabona mawuthi ushuthi uyathwalisa. It's a leading question. Ziyazi ifundiswa what is a leading question. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbatha. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Pathanani, I am your host, and I am joined by Dr. K. Dr. Kethlelezi. Hello darling. Dumani atumezizweni isithatha somdebe nondela mzimba phethe mfazweni empahla tiziyo zamadoda ibomvu nabasentathe nabasenyimbane. Konke kwazi indaba bayikhala ama dictionary indaba zathi da wena. Inimingelele nonke sanibonane. Leka idumelanga uvela ke lidumelisa ka. Lebitso la ntate. Limodimo. Libadimo. Nithi limodimo. Libadimo. Oh, but now I'm scared. Angeke ungidide uthi ndumandumane eyadumezizweni yadida something like that ubaleze kuningi. Angeke ungidide mina. Ngizokudida ngoba yakubona the last time I came ngakudida. Wagcina udidekile sagcina sadida nomuntu wayebuza. And let me tell you ungididile vele ne. And mawa ungidida I'm like mara. But ngayimela into yakho. Yeah, wazama. Out of 10 I'm giving you. Where are you? Out of 10 I'm giving you 6. No. Dr. K? Yeah, but give me 10 out of 10. Never. Ukwazi ukumelana nami. Mina ngifuna umuntu ozothi ngiyaku-invite ku-channel yami. Ngifuna ukuzokubuza ngizoma ama-question ngime kanje. But Dr. K give me 10 out of 10. But anyway, you know what, man? Yes, can you just please, those who don't know you, remember we are growing every day. We've got different platforms where we put this work. Just tell them your name, where you're from, what you do. And please do leave your number if you want, because you'll never know after the episode. Some people might want to contact you because mina angifuni ngifonele, and I always say ukuthi WhatsApp me if you only want my book, or maybe if I've got events. But anyway, over to you. Okay, this is Dr. Kethlelezi all the way from a KZN, but I also have a house or a place in Johannesburg and also in Cape Town. I am a traditional healer, also a Archbishop under Ibandla Istelo Sigas Jehovah is Zion Church. My Facebook page, Nyanga Yodumo Mzo, which has 833,000 followers. And on YouTube, it's Dr. Kethlelezi with 179,000 subscribers. On TikTok, it's Dr. K503. That's my TikTok handle. And also, my number is 066 00
266-33 or 063-051-7641. By the way, if you want to WhatsApp me or interact directly with Dr. Ketlelezi, please don't call using a WhatsApp call because I won't take you serious. Remember, WhatsApp goes under Play Store. It is a part of the game. So it's a game. So if you talk to me on WhatsApp, which means you are playing, I don't take you serious. It's under Play Stores and it falls under Map Game. Dr. K. I'm telling you, I'm just teaching you. I'm teaching you something that you didn't know. So WhatsApp, that is why umtethi mayikhuluma nawe athi sidlala ini, asidlale ini WhatsApp, sidlala WhatsApp. So it's something that you also learning. Dita wena now manje dictionary ndabe dita wena. So exactly. So if you WhatsApp me, it's a game. And by the way, if futhi ngiyakushela ngisebenzisa WhatsApp, kisuke ngidlala. Thank you, Dr. K. Thank you so much. So my WhatsApp number is 071 130 7808. WhatsApp, don't take something serious. WhatsApp. Dr. K, thank you so much. My munches and thoughts. And of course, I want to say to you, thank you so much for giving me an opportunity. And the munchies, your beautiful house, it's just that they classy wine and but next time anyway. Dr. K, thank you so much. Dr. K, I know what's unama chemist. Corner Elephant Commissioner in Joburg, CCMA building. If you put it on Google, just say CCMA building, CBT, add down. Yeah, I do have a comment. Yes, from us. I know. And I have another one in 407 Salmon Grove, Anton Lembete. It's in Durban. And also, I've got distributors in Pietermaritzburg and also in Cape Town. So if you are interested, don't hesitate. I've given you the numbers. Just call the numbers and they will tell you the You don't have any right in channel. Pretoria? No. Okay, I love it because i-chemistry, pharmacy, ilayisithola khona imithi ehlukahlukene, imithi yesilungu, imithi yesintu, iziwasho or whatever you can name. I want us to sikhulume ngeziwasho and the mass production. Siyazibona iwasho Dr. K zigcwele yonke indawo. And nginokuzibuza mina uChef Mbatha ukuthi kahle kahle mase sigcwele kangaka kungabe yizo zamampela okanye sekufakwa nje ama-bicarbonate of soda okanye sekufakwa ama-icing sugar okanye sekuyacolorishwa kahle kahle ngicela ukuthi ungi-educate since une-chemist nama-chemist not chemist maybe you can be able ukuthi ungifundise and usiwonishe futhi singababukeli and usitshele futhi nobuhle bazo iyiwasho before we proceed. Okay, maybe one day the Department of Health must have some machines whereby when the lento kade uyisho manje uthi uyotest uthi is it not just salt? Is it not just bicarbonate of soda? Is it not soil? Because ngendlela inyanga egange ngayo singanika umuntu inhlabathi ziyibend. So that must be done. Because I worry. The ruling government must create something that will make inyanga kucheckwe yonke into. Okay, right. And the reason ukuthi kugcine kwenziwa lezi iwasho yonke into is because sifike sabuka esigodlweni mawuza kimi esigodlweni it's like it's an emergency. It's an urgent matter that needs my attention and it's too expensive. Isiwasho? No. Esigodlweni. Oh, esigodlweni. Okay. Yes. Okay. And esigodlweni you won't find isiwasho. Uzothola umuthi thi. Oh. As a chemist, you will get isiwasho and partially umuthi. The reason senza kanjalo is because esigodlweni kuyadura kanti you can afford ngapha chemist. The most expensive thing a chemist, I think it's 2,500. That is the highest price. 2,500. That is the highest price. What is that, if you don't mind to share with me? Iscoop esincane. Mangithi iscoop esincane. Esigodlweni sinalesiya scoop athi usaba. Uthi wena 6 million. 3.5 million, 1.5 million, 400,000,
250,000, 90,000 esigodlweni. The highest 2,500 rand. And then if it works lega 2,500 rand, sikunike lesiya sigubhu, then sikusebenzele ubone ukuthi eish konke esiyenzayo manje. Kodwa lento ayihlali kahle hle. It then gives you that motivation ukuthi awuye lapha nesigodlweni and mawuyothola lesiya sika 90,000 it will definitely work because usebenzisile lesi esincane sayenza lento because lesi esincane ukhumbula ukuthi 2,500 don't expect it sikunika ama millions. Kumele sikunike izinto lazi ko 60,000, 70,000, 40,000, 35,000 ubone na ukuthi wow na imali ngiyibamba uma tender nyana amancane. So iyangikhuthaza ukuthi angiye esigodlweni khehle. And ukhumbule futhi ukuthi mina abantu abeza kimi number 1 ngisho ungascrolla kanjani ko TikTok la ko YouTube ngeke uhlangane noKhehlelezi. Umuntu ohlangana nami it's because idlozi lakho selivumile. Khehlelezi udume kakhulu but not everyone can just meet me. Uthi uhlangana nami it's either ungithola ngalesikhathi ukhala noma ungithola ngalesikhathi kunama answers wafunayo. Then kugcwalise ukuthi uthi mawulala ebusuku ungiphuphe mina nawe sine unfinished business kumele siyenze. Uze kimi mina I'm the solution. Okay, nami ngikuphuphile that's why ngihlezi nawe. Nanso. Yazo. So doctor ngibuza le washo ngoba ngishilo ngathi unama chemist and uyachaza ukuthi chemist yethu. So ubani kahle kahle owenza isiwasho ungabe umthandazeli or inyanga? Okay. Umuntu owenza isiwasho usho ezami no we talk about in general. Yes. Okay. Mara ne ungachaza ngithi ngikhuluma nawe so ungasho general bese uyangichazela ngawe. Okay. Mina isiwasho kumina zenziwa eThekwini zenziwa abafana bami abasebenza esigodlweni abaphinde bagaya imithi. Okay. Mina okwami engikwenzayo ukuthi mase sikhandile sesenza bese ngiyafika kanjani ngiyakhuleka. Blessing it. Okay. Yakhuleka ngikhuleke bese ngithi fakana ephaketshani zami zinikwa abantu ukuze ziyowenza ngishise nempepho ngiphahle ukuthi lo muntu mayithenga lento ePharmacy ayiyenze lento ayifunayo bese umbuzo uthi inyanga noma umthandazi. Yes. Iqiniso singalibalekeli isiwasho senziwa umthandazi. Okay. Angithi uyabona iqiniso lelapha inyanga yenza umuthi. But ukhumbula ukuthi mina ngikubambe kokubili. Umuntu makafika esigodlweni uyakwazi ukuthi ngimhlolele ebese ethi lo muntu kimi lo muntu akafuni umuthi lo uzosizwa isiwasho. Sekumele ngithathe imithi yami ngiphushele eceleni bese ngithi buye nansi into ezokusiza ngithathe 1 2 3 sebenzisa lo asizakala umuntu. And when okay Khehlelezi Ngishilo ngathi ngizokudida. There are so many questions manje ugcina nawe don't worry about me. Khuleka ngami. Okay Khehle. So I want to understand now ukhuluma ukuthi isiwasho nomuthi. Do you believe mkhulu kubantu abathi bona umuthi awuhlali kubo abasebenzisa umuthi and umuthi awubenzeli lutho? Angikholelwa lo muntu akakafiki kimi. Okay. Siyasithi masikhuluma sithi awugayo endaweni eyodwa futhi asiugayi ngokufana. Uma ugayo umuthi kunabantu abasuke bekutshela la kuwe ukuthi njengamanje thatha lo muntu uhlanganise kanje njengamanje uthatha uhlola. Ukhona umuntu ogayo umuthi ewugayo ngokuthi umkhulu wami wayekade egaya kanje. Lo muntu ngizomhlula ngoba mina mangigaya ngiyatshela ukuthi njengamanje thatha ukuthi nokuthi. No so ngithi kuwe ngiyaphinda ngiyagaranta ngayisho lento ngisho nakuSibu. Ngathi kuSibu ngicela ungithumele abantu abawu5 abathi isigubhu asisebenzi. Mina nginesibindi sokusebenzisa isigubhu ngathi iSibu bathumele kimbezi ngizobenzela into ngibakhandele bayi-enjoy imali kancane mase beqedile bese babuye bazotshela wena. Namanje ngithi kuwe isponsor ngisinika uchannel wakaMantshizi ngicela abantu abawu5 abathi mina ngizohlola kuphela Khehlelezi kuwena. Cela ukuhlola ngizoyikhipha nje imali yokuhlola ukuhlola ku500 rand. I don't mind ukuhlola but ngicela uma songilapha ungangicharge. Ngifuna ukubona ukuthi ngempela lento ethi muthi iyasebenza kimi. Especially kakhulu ngicela umuntu othi mina ngi-hard work ngiyazazi nginenhlanhla. Ngiyafika ngiyenza into mase kufanele imali iphume ime. Ngicela uze la
ngiceleze 5 only Beze. athi bengifuna labo bantu beze through wena bengingafuni bafonele call center yami ngifuna beze through wena yazi ngenzela ini ngenzela ukuthi mase ngikwenzile yazi bahlupha abantu bakithi yazi ave kumnandi ukugxekena umuntu but umuntu wakithi umuntu bamkhuluma kahle mdide seshonile ethe kodwa umuntu wayengavehlola ulo umuntu wayenesigubhu uthi noma ufika kuyena umbone uthi cha unazo igubhu impilo esiyibona yakhe kwakukhehlelezi but mayisaphila abakwenzi lokho so ngifuna beze through wena kube wena onginikayo uthi naba khehlelezi ngiyabathumela asiyela yeah bazokufonela vele ngiyazi ngokuka Dr. Khehlelezi Dr. K umuthi uyasebenza akekho umuntu ozothi umuthi awusebenzi ngokwakho you understand because ngikhuluma nawe la yes yeah umuthi into ekhona into esebenza yasebenza okay so ayikho umuntu ozothi umuthi uya reject idlozi lami reject ukuthi asebenzise umuthi kodwa lithi asebenzise iswasho ayikho leyo nto usuke 1 umuntu okuhlolela akakwazi ukuhlola mangikwazi ukuhlola kumele ngikwazi ukulalela umoya ukuthi umoya njengamanje uthi into ezwenza lo muthi ungasebenzi 1 no 2 no 3 masilungisa leyo nto na umuthi umuthi uyasebenza umuthi ukhona ingani ipanado lo iphuzayo discipline oyiphuzayo umuthi lo true doctor so wena mawuthi awusebenzi unamaphilisi nje owaphuzayo wa depression unamaphilisi nje awe high blood pressure umjovo injection umuthi osushintshwe abelungu bawushintsha bawuconvert wazi wawungena ku drip I love lento oyishoyo I think Munchies and whoever that is watching Munchies and Thoughts they must learn something from what you're saying because it's not lento yokuthi mina umuthi angusebenzisi mina umuthi anguthinti mina umuthi angufuni and all those things I am here to educate people. Listen, abelungu mabefika angipolitiki. Abelungu mabefika la, bafike bafaka abantu ukuthi this is what is going to help you. And these things ezinye mabebuya bekhuluma ngazo these are demons. You cannot call izinto zabokhokho zakini uyibize ngam demon just because abelungu bafike bafaka iBhayibheli. A Bible. It is a business book which was created by the whites. They were here to invest in our mindset. If I'm saying that, bayazi ukuthi nabazukulu nabantwana basazozalwa they've invested already. Once they are born, bazothi asithandazeni. Once beqala behlakanipha kuyothiwa asivuleni uGenesis 1 verse 1. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba umntwana omncane usiyaqala usiyayazi lento ingena ukuthi right everything okuhle nokubi sikufunda la eBhayibhelini liphi iBhayibheli lethu labantu abamnyama lizokhuluma ngehistory ngoshaka zosenza ngakhona nodingani likhulume ngabantu bakithi ukuthi hayi imithi niyibona iziyongena kuma private hospitals ingena ngoba thina we are using raw herbs umuthi siyakunika uyawuza uyababa umlungu uhlakaniphile uyakwazi ukukhipha ukubaba enze kube sweet then bese uyasuka that is why abantu bakithi bedelela in such a way ukuthi bayahamba bayenyangeni bayolwa nenyanga athi inyanga ngisizakalanga ngifuna imali yami angeke ubathole kuma private hospitals bethi uma ugulele kulesi sibhedlela sikhokha imali ezinkulu ugule 4 months but washona sicela imali yethu bodokotela sikhokhile why bengakwenzi lokho kudelelwa isintu ngoba akekho umuntu opromote isintu we are trying so Khehlelezi and thank you kunina Mbatha ukuthi nizama ngayo yonke indlela ukusi-interviewer and you are putting this unfortunately nikufaka lokho ebantwaneni abahleli namaBhayibheli abelungu bahleli namaBhayibheli abelungu they won't understand if they see us sitting here they are seeing demons. Don't you read Bible in your church? I do. Why are you reading Bible? Listen. Ngithe iBhayibheli ngilifunda ngomoya. Qiniso lihlo ngitshele ngithe mina I believe 50% eBhayibhelini, 100% entweni zakithi. Why am I saying that? Lithi iBhayibheli hlonipha uyihlo
nonyoko. Mina njengamanje ngisaphila ngaphansi kokuthi ngikhuliswe umama nobaba. Uma ngikhuliswa yibona kunento abangikhulisa ngayo. Yebo ekhaya ngikhule kunenyanga nezangoma, but umama ebehamba iMethodist, ebuya ngithatha ngihambisa. Mase ngiqala ngihlakanipha ungihlalisa phansi uthi mntanami kunesikhathi esizoshaya lapho uzoyithathela khona i-decision. Angikuvimbi indawo mina, wangene into yangena angisho ukuthi idemon futhi nami ngiyakholelwa kuyona, kodwa ngisho ukuthi indlela khethe yakho indlela zimbili kukwena ukuthi uthini. So ulo 50% kahle kahle usalela ukuthi ngisahlonipha umama ongizalayo. Kahle kahle mina ngikholela kuleyo nto kakhulu. There are some verse engibona ukuthi la it's a trick. Simple but listen. I'm listening. Ngizokwenza into simple. Mina ngukhehlelezi ngeke ngiyobangisa nawe edlozini lakini lakambatha ngiyophahla. Ngiyacela kwabakambatha. Ngicela ningiphe ukuthi ini ngizocela kwabakambatha ngize ngenze isiko lakini ngibe ngazi ukuthi ngizalwa kwaMzozo. Listen, thina ama-Afrika simbangisa abantu bakaIsrael. uJesu wabo wayikhuluma nabo le idlozi labo akazi wazovakashela eSouth Africa akazi wazovakashela ngisho eZimbabwe eBotswana asimzwanga eBhayibhelini kubhalwa ngala kahle kahle ukhuluma nabo uIsrael le ukhuluma nabo le why thina siyobangisana thina siyokhoze ichaos ngale abasazi. It's so funny because as much you are saying all these things, masesicula worshiping sicula ngaye lo Jesu sicula ngaye lo uNkulunkulu sicula ngaye lo, and now I'm hearing you, but it's just me saying giving my thoughts as much as I'm also giving yours. Yeah. Kuneqiniso okumele ungalikhulumi kubantu ngoba liba buhlungu likuzondisa ngabantu. It's fine. Listen, as long as I'm just saying. Okay. Kuneqiniso ongalikhulumi kubantu ngoba uyabona ukuthi la abanye leyo bakhipha endleleni. Kuneqiniso lake la trenda kimi. La trenda 6 months bangizonda abaningi. After that babuya one by one bebuya kimi ngo WhatsApp bethi yazi wawuqinisile lento. Masithi siyayibona. You know iqiniso ngalikhuluma ngathini? Ngathi mina uNkulunkulu wathwala. uNkulunkulu kufike kube noNkulunkulu. Josepha according to the Bible simbiza nguyena uNkulunkulu. uJosepha ubaba kaJesu. Am I right or wrong? Proceed. Listen. Josepha ubaba kaJesu. Asiqale kuJesu mayizalo. Ukuzaleka kaJesu Kristu. I think Matthew 25. Lithi iBhayibheli uMaria mayithola asingenziwe ingane akukhulunywa iqiniso lonke limsulu. Umuntu mayikhulelwa kumele kulala umfazi nani nendoda bese ama sperms ahlangana. Kodwa lithi iBhayibheli uMaria ukhulelwe. uJosepha mayilele ebusuku ufika isibonakaliso sithi Josepha njengamanje uMaria ukhulelwe ene mayikhulelwe ungamlahli ngoba useplan ukumlahla. Uyayizwa leni? Ngithe mina iBhayibheli abelungu bangastrika rish umqondo wethu basenza ingane abasitshela iqiniso. Kukhulela uJoseph useplana ukulahla uMaria ngoba uyayibuza ukuthi ukhulele kanjani lo mina ngakaze ngilale naye angikaze ngilale naye but ukhulele uba umkhulelisi. Lithi iBhayibheli ungamlahli ngoba ukhuleliswe umoya ongcwele. Why since ngazalwa I was born 1990. Why engekho umuntu oyi1 wesifazana okwakhuleliswa umoya ongcwele kwagcina ngoJesu? Yini le abazama ukusitshela yona? Why izinto ezenzakala eBhayibhelini they are happening ezinye right kuthiwa ziyenzeka ngithi why singakaze sibe nomoya ongcwele nje loyo wani nje ukuyolala nomfazi womuntu nje ukumkhulelisa nje umoya wani nje ukukhulelisa umfazi womuntu? Lalela lithini iBhayibheli ngiqhubeke ungangikhathi asihambe. If it means kumele kube u3 hours namhlanje ngizele lokho la. Lithi iBhayibheli Joseph ungamlahli. But ngizokuquestiona ke. Anginankinga. Joseph ungamlahli. Ngoba ukhulelwe umntwana oyindodana oyophatha izizwe zonke. Igama lakhe uyothi uEmmanuel. Okusho ukuthi inkosi inathi. Angithi yayizwa leyo nto. Yavukwa uJoseph uyadideka ukuthi kwenzakalani? Well nami uma ngivuka nesibonakaliso noma nephupho ngiyalihlonipha ngoba ngisuke ngitshelwa abantu bakithi. Lalelake phela uJosepha wayengatshelwa yini? Wayitshelwa abantu bakubo. Inyanya zikhuluma naye ebusukelele. Wazelaphi lokho?
ngithi mina utshelwa uJosepha kufika kuyena iphupho utshelwa ngogogo bakho nomkhulu bakho ibona abakhulumayo asikaze sathi silele ebusuku kwafika uMoses wathi uMoses khetheleza uMoses akangazi uMoses wazi abantu bangale kwaIsrayeli asike siliface iqiniso manje mara uthi wena uJosepha wayatshelwa yinyanya zakho bongithi mina ukwazi laphi lokho akangiphenduli ngikwazela according to sengimdala sengibonile nami ngehlelwa yibona bayangitshela sengiya imagine uJosepha kahle kahle mayelele kufika lento efika kimi nami mhlali nje abantu bakuba babemtshela angimile ngiyaqhubeka esintwini sakithi uma umuntu umthwalisa noma ethwala uyamtshela ukuthi ngizokunika lokho but as time goes on kunento engifuna ungenzele yona siyathembisana ngithi you scratch my back I scratch your back lithi iBhayibheli uma siphila umhlaba mawuqala kwakade kunobunyama kwakade kumnyama ufika uNkulunkulu udala ubusuku udala imini uyazenza lezi zinto ziyenzeka ezezenza zenzeka udala uAdam udala uEva makusuka lapho liyahamba lento iyahamba but manje kunala okwasakufanele kunqotshwe khona ukufa yes makufanele kunqotshwe ukufa ingoba usewudalile umhlaba sekunala uyabona ukuthi eish ngiyaphazamiseka kwenzekeni izinto zami sekumele kunqotshwe ukufa manje ngizokunqoba kanjani ukufa kunempando kwakumele ayisebenzise ithi lento sathenga sekumele sithengwe manje thina sonke sithengwe ngani ngegazi ngiphinde lento baba siya kubonga ngothando lwakho sathengwa ngenani eliphakeme inilelo nani igazi kwachitheka igazi lika Jesu esiphambaneni mabelenge esiphambaneni uJesu bayamshaya bamenza yonke into bayambethele uthini mayikhuluma uthi baba bathethelele ngoba bakwazi la kwabakwenzayo okwaziyo yimi nawe baba mina nawe siyakwazi okwenzakalayo njengamanje siyeke leyo verse siyibeke ku holding sazoyichaza kahle uyamkhumbula uAbraham mayinyukela kuphi entabeni unyuka kumele wenza inkonzo yani yomhlatshelo uhamba nendodana yakho okuyiyona efunekayo uthi mayifika entabeni indodana yakhe ithi baba ngiyayibona inkuni ngiyawubona umlilo kodwa ngishoda ngento iphi imvu eyoba umhlatshelo umuntu ethwala kufuneka umhlatshelo ngeke uzuphumelele empilweni mawungekho umhlatshelo ngeke uzuphumelele empilweni mangena sacrifice why iBhayibheli liqamba manga abefundisi baqamba manga makufanele abantu baphumelele mabeze inyangeni sebefikile kwifactory yakhona sebefikile famine sekumele bazothatha izinto zabo bethi mabeqala bezoyithatha izinto bese bethi abafundisi akumele nizenze lento ngoba kunegazi phakathi while siphila ezweni legazi la kwachitheka khona igazi ukuze kunqotshwe ukufa phela ngithi uAbraham mayimile lapha iyamdla lento iyamdlu Abraham iyamdla lento mayimdla lento uAbraham uyahlala uthi ngizoyenza kanjani lento kumntanami useyiphethe inkemba usefuna ukumbamba umntanakhe uthi mayiqala mayisizo ukuthi uAbraham ima buke emuva mayijike buka uthola imvu iboshele esihlahleni uthi ayithathe ngoba sebembonile ukuthi uyakholwa ukholo nako izethwalo ezokuphakamisa abantu uma nizwa kuthiwa kufuneka imvu ningakhali ngoba we are taking it from the Bible uma kunesithwalo esithi sifuna igazi noma kufa abantu emndenini ningakhali ingani uJesu phela it's a demonstration yaqala eBhayibhelini lento so Khehle uNkulunkulu wathwala ngubani wathwala ngoJesu indodana kaYise ya akekho umuntu ongibuka manje ongazi ukuthi uJesu wafa esiphambaneni efela izono zethu no ngiyakwazi nami lokho but ke bengingazi ukuthi kanti kwakuthwalwa lapho and why phela ngithi iBhayibheli wena utrust for 50% izwa okay izwa ukhuluma nenyanga la
sengiyaku-analyzela step by step. Analyzer. Angisayenzi lento yokuqala engathi mina uNkulunkulu wathwala ngendodana yakhe wadlula. No. Manje sengiyayi-analyzer ukuthi mangiyi-analyzer uma uthwele kunama levels okuthwala. Izethwala ezi-serious kakhulu. Very serious. Zihambe zikufuna igazi lomntanakho noma igazi likama wakho noma igazi likababa wakho noma igazi noma ubani. Serious. Mangikhuluma ngalezo ngikhuluma ngezinto mina ezabo 6.5 million. Kunento engikutshela yona before ngunike. Ngithi listen, njengamanje uzoyenza u1 no2 no3 no4. Failure to do that. Lento izoyifunela yona ukuthi ifunani. Bese uyaphuza utshwala ukhohlwe ukwenza into yami, mawukhohlwa ukwenza into yami bese iyafika lento. Bese ithi lalelake. Uyakhumbula ngikwenzelile u1 no2 no3 no4. Ngicela umntana wakho lo second born. Omthanda kakhulu. Awukwazi uhlehla, awukwazi uthi no. Isuke ikunotifya inendlela yokuyoyithathela. Yeah, I hear you. Yeah, so iyashisa kodwa le. Yeah, so manje njengoba ngisho ngithi ijulile lento mangikhuluma ngithi mina uNkulunkulu wathwala ngengane yakhe. Wathala ngengane yakhe eyiyona yodwa. Izele yona yodwa. Inkulu into yayenziwa la. Dokotela ukhona la ubukhona ende bengifuna ukubuza uma uthi isithwalo sakho angeke ngithi sabanye abantu ngoba ngikhuluma nawe. Uyathwalisa vele. Yonke into mfowethu ekuthiwa amandla isethwalo lezo. Uyathwalisa dokotela. Yonke into engena emzimbeni womuntu. Awumphendula umbuzo dokotela, uyathwalisa dokotela. Khona ezinye impendulo ezingadingi ukuthi ubuze ibhasi ibhaliwe. No, dokotela. Awuthe le bhasi ye-Cape Town. Dokotela. Wena uyabuza Dokotela. le bhasi ye-Cape Town ngempela. Dokotela Khehlelezi. Chef Mbatha. Yeah. Is asking a question. Uyathwalisa dokotela? Mina nginikana amandla. No. Uma ungathwalisi ethi angithwalisi. Mina ngikunika amandla. Ngoba ngine follow up question. Ngiyakunika amandla. Awa. Unika amandla yini? Kunamanye amagama ongamfanele siwasebenzise ngoba abantu abawathandi. No, bayawathanda. It will suit them. No, it's not about them now. It's about me asking you questions. Mina akekho umuntu ongazi ukuthwala. Mina into oyifunayo ngiyakunika. So kusho ukuthi but angifuna uku-answer shit. That's a leading question Oyisha. Yabona mawuthi ushuthi uyathwalisa. It's a leading question. Ziyazi ifundiswa what is a leading question. So wena unikana amandla. Yeah. Awuthwalisi. Yakunika into oyifunayo nanoma kuthiwa yini. Mara I'm not satisfied. Mabuyibuza ndoda imoto ibhaliwe. Mina ngizoyibuza ngoba ngiyazi. Ngifuna ukuthi noma asezisibonele. Dokotela. Ima. Fine. Mbatha. La kubhala ukuthi on my own. Yes. Yes. So uyabona ukuthi mina umbuzo engibuzayo it's I won't say it's a stupid question because mina ngiyakubuza ukuthi kubhala ukuthi on my own. Ngiyaphendula ngithi yes kubhalwe on my own. Yes kubhalwe ukuthi on my own. Uyangibuza ukuthi Mbatha kubhalweni la. Futhi uyangitshela Mbatha la kubhalwe on my own. My answer is yes. Kubhalwe on my own. Dr. Khehlelezi uyathwalisa? Mina nginikana amandla. This is a battle you don't want to because mawuthi umuthwalisa you must say ucha ngiyathwalisa. Nikana amandla. Amandla unikana. Bayalisaba lelo gama. Akekho umuntu osaba ukuthwala ngaphandle. Dr. Khehlelezi asiqhubeke. Ayikho into esoyishintsha. Okay, ngifuna ukuza la besikwiswash because I want to close the indaba yeswash manje ngoba usukhulumile ngokuthi hey uNkulunkulu wathwala ngentwana yakhe ezelwe iyodwa imara yazi yavuka after 3 days ngoba lento yayisiyenzekile babeyi. So nezithwalo nazo ukuthi ziyavuka after 3 days. Ijolile lento ezethwalo. Yabona ngendlana ngizwe likhuluma ijolile deep. Umuntu makuthiwa indaba yokuthwala ayikhulunywa lento ku social media nanomuntu ozokufonela. Umuntu ozokufonela athi hey Khehlelezi ngicela ungithwalise ku WhatsApp call uyadlala wena. Wenza ukuyadlala. Game, it's a game sidlala WhatsApp. Awukazi wazi abomama nabantu abadala emakhaya. Ngisadlala ngisawudlala WhatsApp mina. Right ukhuluma umuntu omdala ukhuluma language right awusawudlala umdlalo. Umuntu oserious ofuna into uyafona futhi mayifona akafuni Khehlelezi efonini. Umkhulu uzobe khona ngolanga likanje ngisendawe nje ngifuna ukuza kuye qho malini ukuhlola imali ngaka and mawuyenyangeni yofuna into serious uyayilungiselela ngemali ukuthi maybe kungathiwa imali ngaka ake ngihlale ngiyibeke ngiyireserve ake ngiye ngiyozwa khona mawufika khona kuthiwa ziyasha ukuthi azilinde nje kodwa ngiphathekile kahle ngoba awungiphendula ngombuzo wami as we proceed
ngike ngabona kwenye indawo ngithi mina phela ngithanda indaba ngithi since ngenza le show so wherever I go ngiyabheka ngike ngabona enye into iswasho bathi iswasho bathi sokubethela umuzi ngabe iwasho ziyabethela umuzi maybe that is why ngithi research yakho man ibuye off kancane anginaso siwasho sokubethela umuzi angithi wena una yabona wena ubuthe uzodida mina ngithi kuwe ngike ngahamba live engihamba khona ngabona ngoba mina ngithi ngiyenza ama research ngiphinde mangizo interview so ngabona enye into ibhala ukuthi iswasho sokubethela umuzi so ngibuza wena I wanna hear your thoughts not ukuthi ngibone kuwe. Okay, no. Can you please apologize? Ngiyaxolisa. Ngizokutshela nje iqiniso. Hey, umuza ubethelwa isiwasho. Okunganani ungathi ngicela ukubiza amakhola azothandaza. Okay. Ungasukela iwasho ukuthi uzothatha isiwasho ubethela umuzi. Abantu bayagadla bathakatha basebenzisa isiwasho. Yini namandla isiwasho nomuthi? Obviously umuthi. So ngeke uzubethela umuzi ngesiwasho. Hey ngeke singadlalini bayithi. No, I just wanted to know. It was a general question because I was shocked. With kanti leswasho siyabethela and not ukuthi to you. Ngiqambela amanga. Yey manje ke sengifuna we conflict of your work and what you do. Uchaza izinto eziningi ozenzayo unanebandla, unikana namandla nje kuningi. Dr. Khekelezi, what so you say to those people who say there is a potential conflict of interest in your work? I ask this because you seem to create an offer because what's kind of like group. Yes, kind of need group. Yes, ngisikanda impela. And because what's nani say 2.5. Asenze kanje. No, let me finish this statement. Yeah. I'm getting, of course, when I'm asking something, ngizophinda ngibuze, you understand? Yeah. Then uzoyisho. And then angikwazi ukuthi isithwalo ngizothi amandla ngoba awuzange ulikhiphe uthe unikana amandla so angeke ngize ngithi isithwalo so igroup and unikezana namandla. Yeah. Yes. And yet you are a leader of a church. Ngaba kusikho lokho ukusebenzela ubumnyama? Lutho mawuthi wena ngisebenzela umnyama uyangijaja. iBhayibheli, a business book which is called the Bible, the Dr. business Khekelezi, book which is called the Bible. Dr. Khekelezi, Yeah. It's a question. Oh. Angisho ukuthi wena ngithi kungabe wena so so you can answer me and then proceed whatever you wanted to say based on this statement. The business book which is called the Bible lithi umehluleli munye kuyo yonke lento eniyoyifunda eBhayibhelini wayihlakaniphile umlungu wathi kuyo yonke lento esiyonifundisa ngayo la ngaphakathi nize nisize. Don't judge each other, but there must be only one judge. Sonke were submitting under one umbrella, which is God. So, basebefika abantu bal-interpreta ngendlela ezehlukene. They saw ukuthi lo usonto efaka ibhayi, lo usonto ehamba ngeenyawo. These ones basonto amabeze esontweni bahamba ngamateksi. Then they started judging each other. Kanti you don't know when I'm kneeling down, thandaza, awazi ngikhuluma ngithini naye phezulu. Maybe mina naye siyavumelana. Do you know ukuthi uSathane unamandla? uSathane unamandla Amakhulu. uSathane. Usungibuza kwesipoa 100%. Ngithe mina kuwe, do you know ukuthi uSathane unamandla? uSathane unamandla udlula ba? Ngithe kuwe, do you know ukuthi uSathane unamandla? And you said, what did you say? Yes. How do you know that? Ngithe uSathane. No. Ngithe uSathane. Ngiyakubuza kayi4. What on 100%? Then say ngithi kuwe. How do you unamandla udlula ba? Angeke uthanda ngeke ungitrike. Ngiyabamba wena. Okay, uthi uSathane unamandla. Ngithi mina uzokwazi angasiye. uSathane unamandla ukudlula ba? Ngithi mina uyazi ukuthi uSathane unamandla. Mina ngathi uSathane. Ma uyazi yini uSathane unamandla? Hey mina uSathane ngimazi futhi ngoba nje uSathane angeke futhi ngize ngithi unamandla unamandla. And ngeke ungibuza imibuzo ngoba mina ngibuza wena imibuzo. Dr. K, uSathane umuntu okade uthandana naye mawumbone ephumelele ethenga imoto kuthini enhlizweni yakho? I mean I don't care. Why should I care? Alright, umuntu okade uthandana naye uyambona usekwenye relationship and bamenzela into ezinhle yini esibuka enhlizweni yakho? Ngiyakwata. Uyakwata? uSathane loyo.
So ngusathane mina. ungene kuwo. Ngidamandla. Suka, let's proceed, Dr. K. Okay. Ngiqedile ngawo. Awudaka ngeke. Qedile ngawo wena week wena. Ake sizame nomunye. Mina Asiqhubeke. Carry on. Okay, in one of your interviews you talk about ukuvusa imimoya emathuneni. Yeah. Mina ngiwiki and connect it with izigubhu. Is that not working? Is that not work of devil? Because these are not the powers of fortune that God gave the people. Why are we disturbing people who are supposed to be resting in peace and trapped in calabash for generating wealth? Why? And the first thing because we should go to an ask the shop. And we should watch when the Bible we have found 50%. Ima mbadi. Majaha ungangiqini. Okay. Dede. Uma ungibuza ngiyadede. Asambe. Ene namhlanje into engizoyenza la. Yeah. Lento ishoyo kusike sidlula sikha phezulu. Sishiya umuntu onjengawe nemibuzo ezibuzo. That's why ke ngizoyibuza ke nje. So namhlanje angiyethu analyze. Analyze baba. Hayi wena ngiyakuthanda wena. Uthi wena kimi. Uma nenza igubhu niyovusa imimoya esemathuneni. Is that not devil? Angithi usho njalo. Is that not devil's work? And why Okay. Singajaha. Asenze kanje mbatha. Ugogo wakho uyamthanda ngithi? Yes. Ugogo wakho. Yes. You used to love your granny. Yes. Ugogo wakho. Sewasho. Danke. Angithi uthenga uprofeti. Yeah, prophet. Siyahamba manje. Uyakhumbula ugogo wakho mayishona uthatha izimbali usiya nazo ethuneni uyomnika zona noma uvuka umkhumbulo awuthatha izimbali ethuneni uyomnikeza zona uyoyibeka. I don't do that. We don't do that. Why? Why should I go and disturb people sebele emathuneni? Okay. Ugogo wakho mayiselele for the fact ukuthi ufeel useyidevil manje. No. Ungachazi, ngifuna uchaza. Angithi siyaphendula unginika 1 minute nginika 1 minute. Ugogo wakho mayiseshonile useyidevil. No, ugogo wami akasengudevil. Thank you. Sibuye futhi la. Sibuye futhi imbadi. Uyamthanda ugogo wakho? Ngiyamthanda. Noma esefile. Yeah, I will always love my grandmother. Wangihambe uyomnika imbali emathuneni ufike uyibeke nje imbali. Because she's in my thoughts. She's in my thoughts. She's in my thoughts. Ungangiqini ungachazi. Sibuyele futhi. No, ngiyakuphendula. Asibuyele mbadi. Mbadi uyamthanda ugogo wakho? Yes, I do. Kakhulu. Yes, I do. Why ungamhambisi umhambiseli uyahamba uyomklinela ithuna lakhe. Ithuna uyahamba uyoliklina nje ulibone ukuthi selinezihlahla ezingcolile sekunani. Let me just clean ithuna. No. No. Why not? Why should I do that? Why ungakwenzi lokho? Why should I do that? Uyamnaka. She must rest in peace. Ukamklinela, is it not part of resting in peace? Why kumele ngiyoklina indunduma zamathuna? Akamphazamisi yena njengoba eselele. Angithi uthe rest in peace. Yes. Wangamklineli pho. Lezi izihlahla ungathanda ukubona uma wakho kumile izihlahla. Ithi okay, asenze kanje manje. No, asenze kanje simple. Simncwabile umama simncwabelela ekhaya. Ekseni sithema sivuka ithuna lakhe selivoshokele ngaphakathi. Seliwele phakathi. Ungeke ukwazi ukulungisa. Selivoshokile. Yes. Ungeke ukwazi ukulungisa. Khona la ngiyakhona ungajaka. Yima ngembuzo ungangixini ngembuzo eminingi. Ngifuna siphendule umbuzo. Siya analyze. Mas analyze kumele siye umbukele ekhaya. Lama example engizomnika wona. By the time yoqhamuka athi yes man uqinisile. Ithuna liwele ngaphakathi. Ngeke ulifixe. Ngizolungisa. Ulungiselani pho? Because liwele ngaphakathi. Likuhlupha ngani? Angithi wena unandaba naye abantu abangasekho. Why should you worry yourself because lo muntu akasekho? Iyeka le nto umgodi. Why uzihluphela nokulungisa? So the people bangathuki mabe emathweni bongcwa abantu bakube thole. Yabona manje uyathatha ufuna ukubambelela. Nakho ke la ngiyakho. Okay. Abantu abalele, they are not demons. Okay. That's mistake number 1, which I'm blaming a white man. They've colonized our mindset. But
The moment they die, forget about them. They are now demons, of which was the biggest mistake. They are not demons. These people, bayakwazi ukusibona, senza imisebenzi. Isibongo sakho ubani? Umbathi. Umbani. Sithakaziso sakho ubani? Umshado. Qhubeka. Umthiya. Yeah. Ngenkomo. Lalela-ke. Yazi uma uthi Shandu, Mthiya. Thiya ngani ngenkomo, abanye? Bethiya ngamahlahla. Nakho-ke. Kukhona amakhehlo wamemezayo. Asukuma jabula athi siyamuzwa umfana wethu uyasithakazela. Phakamisa amakhehla amadoda aseyalala. Uma uthi wena bawodevil, wena biza igama lakho kuphela uthi mina igama lami nguzibani. Finish. Okay, who said? I didn't say they are devils. Oh, so uyaphila manje, uyaphika manje. Uyabaleka You manje. didn't get the question. Okay. Let me repeat. Let me repeat. And you know me and you like this. Then best we are ne? If Wena uzoxolisa. I mean, I don't mind. I will do Ngifuna it. ukuyisusa lento ukuthi ningaphinde nibiza abantu. I-question yakho ithe uma uhambisa igubhe emathuneni noma uyovusa amalungu, is that not a devil worshipper? No, I said, I'll repeat. Dr. Klelezi, in one of your interviews, you talked about ukuvusa imimoya emathuneni and connect it with izigubu. Then now, statement. Then I'm asking, is that not work of a devil to go uyophazamisa labantu abalele emathuneni uthathe imimoya yabo uyivalele igubhini uyivalele kumakhalabashi? Is that not umsebenzi womnyama? That's the question. Asenze kanje Mbatha, ngiphinde ngikwenzele typical example. Umoya ufi kufa inyama. Okay, but do you understand the question now? I understand the question again. Umoya womuntu awufi. Yeah, I think now we are on the same track again. Ufa inyama. Okay. Typical example. Umbatha ushonele la, wakwazwa intombi yakho washona la. Abantu bakini bafike bathatha isithumbu bahamba bakungcwaba. Abantu abazosala behlala la bazohlupheka. Ngoba umoya wakho usenjani? Usekhona la. Thank you. That is why sinenkinga yabantu abasindisiwe. Umuntu osindisiwe sinenkinga eyodwa. Uwiswa imoto emgwaqweni. Ashonele emgwaqweni. Bafike laba abasindisiwe bathi thina sihlangana naleyo. Thina sithatha umzimba esibhedlela siyongcwaba. Inkinga enkulu ithi kunenkinga ukuthi kulele robot kuhlala kufa abantu. Bafa kufanele ngoba imoya walwa muntu wayisindisiwe bafike bangamthatha umoya wakhe. Bavele bawungcwaba isidumbu umoya wakhe usasele. So ubulala abantu lapha. ESouth Africa sinenkinga yokuthi kunezinto okukhule zingenziwa abashintshe isystem just because politicians are politicians. Bakhohlwa imvelaphi yethu ukuthi kahle kahle thina siyini. So akusi kumsebenzi womnyama lokho. And futhi wena uyi-archbishop ngiyabuza ngithi nothi ngiyajudge. Akona umsebenzi womnyama. And then manje Umoya ufi. Umoya ufi, okay, fine. But did they give us a consent, these people, to take imoya yabo lapha? Do they give us a consent? What do you mean? Phela umuntu ma uzofuna ukuthi wenze into like ngishuta nawe, you gave me a consent ukuthi no, we can shoot. How can you ask for a consent in a dead body? So umsebenzi womnyama niyatshontsha phela. Asitshontshe siyaya emini. But uyatshontsha ngoba I don't think ifamily yabo iyazi ukuthi when uyahamba uyolanda imoya yabo. Or in that way, you can say so. You can say it is Siyanjonja. No, ngiyakubuza. Yes, I admit Siyanjonja. Because the family doesn't know. Umsebenzi wani lo? Ngoba phela ngizohamba ngiyolokuza ngiyothola ithuna lebhunu. Ngihamba ngiyofuna uFervike. Ngiyofuna iFervike waye kupha uncatsha. Yenza umsebenzi wami uphume ngihambe mina. Fervike akusumsebenzi womnyama lo. Nayi wine la ngizokupha ngizokuphathela womnyama lo. Ukuthi angi-understand lento yomsebenzi womnyama. Vele ngiyenza ebusuku. Inyanga isebenza ebusuku. Mina nje ngihlola ebusuku. So why unga-understand ukuthi umsebenzi womnyama ngoba uyenza ubunyameni ningakhanya abantu bengaboni nefamily ingaboni. Oh, okay, in that way, yes. Uyabona manje uyangichazela. Yes, umsebenzi womnyama. But thank you for answering the question. Thank you. Cool. And then Asele ile yamagay.
Aye, we will talk about that next time. This episode is not about that. You will remove that thing. It's not. I just wanted to hear. Okay. Ubususichazile isigubhu sakho se-6 million. And ngiyazi ukuthi vele ama-secrets ngeke ungitshele. Unless ungangitshela half. Just kancane nje. Ngeke ngize ngikhulume ngalezo zinto ngoba yabo leyo libalekela yamagay. Khona isiko elihamba lingene elidala ukuthi indoda izilale nenye indoda ngoba kufuneka lamandla. Amadoda amanye ngiwatholelana namanye amadoda ukhona imithi eminye yenziwayo require ukuthi it's either uzobulala kini noma uzolala namanye amadoda. Abaningi sebekhethe ukuthini I love my family okunganani ayingene enye indoda emuva kodwa mina igazi angilifuni kodwa ngiyifunayo ayingene aqale kwenzela imali agcine sekenjoy. That is why uthola amadoda amaningi manje ashintshile. Abanye abazalwanga benjalo kodwa bashintshe ngoba bafuna imali. Imali menzisa into eziningi. Kunesethwala esinye ngithi mangisikhanda ngeimpukane eziluhlaza eziningi. Ngithi mangiqeda kuyikhanda lento bese ngikunike lo muthi ngithi mina hamba etoilet toilet eliflashwa toilet lapha ehlathini bese ufaka le mali kanje bese ufaka lento phakathi lapha na kwindle yakho uyishiye kanje mawushiya kanje impukane zizoza ngithi sithi zizogcwala la ile ndlela imali yakho neza ngakhona bese ngikutshela into eyiwani ngithi uzongenzela ifavor ke hey yabana deep plan uma ulala nentombazana ungalali nayo izofika itoilet udle. Excuse me? Deep lento asikhulumi lezi zinto zideep kakhulu man. No. Angeke ngisayiphinda. Uyazi like izofike izofike itoilet This is deep bafowethu kunezinto esingayikhulumi la. But this is much than thought honey. Even that player amagame ungasayikhiphi because manje ngasekeza nendaba ungasayikhiphi. Yeah, amagay ayingasizi ngeke futhi ngifuna beyikhiphe ngoba ngipho. Bazofika Okay. Khuluma and then besuthi it's a topic for another day. Bengikunika nje ngihighlightela ngoba zi deep lezi zinto. Okay, proceed. Ngoba into enzakalayo. Ngisho ngithi mina into enzakalayo. Unenduku engithi mangikunika yona. Ngikubuze ngithi indoda unesibindi uthi uma sikhuluma ngesigubhu sika 6 million. Kahle sisuke sitwist umqondo womuntu. Akusona isigubhu. Sisuke sesenza demonstration. Ufika ne6 million akuthi izolanda amandla ngithi lalela ke. From namhlanje nansi into ezosebenza ngayo. Incwadi nansi incwadi. Bese ngithi before uhambe uzohlala 2 days la ekhaya. U1 day uzohlala la ekhaya. U1 day uyolala phezulu kwethuna unqobo. Umulala phezulu kwethuna. Yonke into engizofika ebusuku kuwe ngiyenze. Usuzumekile ulele. Ungavuka ukuthi just open your mouth. Zolala, mawulala, mawuqala ngifike ngithi ngikubamba umlomo, uzokubamba umlomo namehlo. Papa, ngikubamba. Vele uthi khamisa. Faka lento engiyifakayo ugwinya. Mawuqeda kugwinya bese ngitshela into eyiwani. Okay, after an hour ngikuvusa uvuka manje. Hlala la. That's day number 2. Emini hamba ehlathini, mawuphisiwe toilet. Khona into ozoyitoilet. Leyo into ozoyitoilet ushiye kanjani. Ungikhiphele yona lento ubuye nayo. Mawubuya nayo siyithathe lento bese sigcaba yona la. Inhlanga sifaka la. Bese ngithi lalela ke. Intombazana ngeke ulale nayo. Intombazana into ezoyenza izo toilet. My toilet leyo nto ungayimix. I-toilet yakho ungayimix nomchamo. Udle le toilet. Uyidle leyo toilet uyiqede. Mase usuka lapha
uhambe ufike uthathe lo muthi wakho sijulile manje ngithi ubufuna siye deep uthathe lento yakho isigubhu esinjalo sika 6 million 6.5 million asiwufuni ucash yangizwa ngithini asiwufuni ucash sifuna ukuthi ufunge yini ngesilungu ukufunga uzibophezele ukuthi ama-binding yes ukuthi lento ngizoyilanda bese ngithi 6.5 million beka u3 million phansi u3.5 million uzokhokhelwa ilento engizokunika and uzokhokhelwa yona that makes sense it goes iziyofika lapha mali yami yakho khetheleze engiyitholile uyabona ke lowo muthi engunike wona ukuthi uzofaka lapha thatha leyo mali thola inkukhu emnyama ichele ngegazi bese uthathe leyo mali ngo1 o'clock emfuleni ebusuku ungifonele mangifonele seku1 ngithi okay lahlela imali emfuleni lo 3 million yebo how akhethelezi lahlela leyo mali emfuleni ukukhumbula ukuthi yonke into ewumuthi uma ubona impande it's a demonstration into esebenzayo kakhulu imoya spirit uma umfundisi ethi today we are here to penetrate the spirit of demons today we are penetrating the spirit of poverty we are penetrating the spirit of dead bodies ukhuluma ngemoya athi when I walk in here I feel there are cults there are spirits which are not supposed to be here I'm talking about a true prophet athi khona into engizwayo I feel something here iqiniso elihle that is why ngithi uma uyinyanga imithi igcine Saturday futhi mawunabafana bakho abakusebenzela ayibanjwe yibona mawumfundisi igcine imithi wena Friday because the moment you walk in church kunezinto ezingahambisani nesonto I cannot do lento engiyishoyo ngiyenze kuyi Saturday hence I was asking about the conflict yomsebenzi wakho uyigcina Friday thank you for answering bese zijwayeze ngaso sonke isikhathi kuye emanzini or ube nemithi yakho geza ngayo or iwash uyayihlambulula ngoba uyongena phakathi kwabantu akufanele ukuthi mawungena phakathi kwabantu abantu bathi siyasindwa that is why ngithi mina Mbatha kunomuthi omusha sha engufundile lo muthi ngufundele kwenye indawo abathi seChitungwitha eZimbabwe phansi lo muthi ngithe mangifunda ngifunde mina ukuthwebula inhlanhla yomuntu okhuluma kabi ngawe julile manje anyone ola kunemfihlo ngeke ngikhulume la but you can work enhlanhla isitha sakho angakudayisela if you know very well ukuthi lo muntu lo akangifuni alishoni langa engakhulumanga ngami awuphela u3 days engakhulumanga the moment ekhuluma ngawe noma the moment ekucabanga ukuthi xa uyayiphampa lento yakhe yasukuma uyayisukumisa kunomuthi omushasha engufundile okay lo muthi usebenza kanjani kumele sithole iqhude njalo ekseni mawusemakhaya yini ekhalayo iqhude nanso lakhala mawuya kuma suburbs uhleli kuma suburbs la quiet khona yini ekhalayo normally inyoni or amaju ijuba engilifunayo inyona ngithi uyayizwa lento every day mele sithole inhliziyo yejuba sithole inhliziyo yeqhude every day no ngithi every day lezi zinto ziyakhala bengithi we get lezi zinto mele sithole inhliziyo yejuba sithole inhliziyo yeqhude
bese lento siyithathe siyigayi sihlanganise nalomuthi. Mina mawufika kimi esigodlweni ungitshela uthi inesitha engisho isitha sabulawa manje. Don't kill your enemies. Invest. Use those people. Yibona bayokwenza ukuthi ugibele iLamborghini. Mawufika kimi esigodlweni uthi Khehlelezi ungafiki kimi uthi umbatha uyisitha sami usuke uyisiphukupuku mawuthi umbatha uyisitha sakho ngiyazi uyena okhomenta kambi kanjani kanti umbatha kakunakile ngoba lento ngeke isebenze. Mina ngifuna uze kimi uthi 100% sure ngiyazi ukhona umuntu ongishaya ku social media but angimazi uhlala phi but ngiyamazi uyibiza ngo-user. Yabona u-user? Oh, uyibiza ngo-user, okay. U-user. Okay. Ngimthanda kabi u-user. Because u-user wena before ungene ku social media kunegama lakho lesidlaliso oyibiza ngalo. That's a nickname. Ngisho ungayibiza ngo-user. Thatha lo muthi. Uyayizwa leyo? Thatha lo muthi. Okay. Mawuthatha lo muthi lalela. Mawuthatha lo muthi bese uye ekamereni lakho. Yabona Mbatha ngikhulumise enye into manje. Mawuye ekamereni lakho bese ushaya indlwabu. Jule kakhulu manje. Ushaya indlwabu lalela. Yabo mawushaya indlwabu kanje. Kona lesikhathi masuchama uyajuluka. Echama inyawo iqonde noma uyintombazana uyachama ufuna lama spams angithi aphume enzima ustrugglation. Enemy doesn't rest up until you die. Thathe lezo zinto bese uyihlanganisa nalomuthi engunike wona bese uye estofini hathe lento yami bese uyifake phezulu kwestofu uthi hamba njengamanje uye ku-user uyibiza ngo-user uyibiza ngombatha ngifuna mawushisa estofini ushise nemali ngifuna Okay now. yonke into ethi imali imizamo yakhe mayishisa impepho mayithandaza mayicela yonke into yakhe angeke ihambe kahle yena uyobona ngathi akuhambi kahle yonke into yakhe ayize kimi angeke kungenzeki mfowethu ngoba vele sekunesigubhu sakhona khona isigubhu sakhona ke lalela isigubhu sakhona siwu-60,000 angiyifuni cash ngisuke ngifuna ukuthi siqale sisebenze usibone sisebenza ngeindlela engeke ngiyichaze la kodwa isigubhu sokuthi amandla walanda ezitheni zakho yibo ngoba ngisho asikho isithi esishona ilanga singakhuluma ngama uyisitha ngempela lo muntu ikhona into ayenzayo noma enhlizweni yakho yakucabanga kumele imali ize kuwe. Okay, let's proceed. Hayi unamabhomu. Ngikutshelile mina angenza izinto ezincane. Hayi unamabhomu. Ngithi mangibabuka abafana bekhuluma ngithi oNkulunkulu wami bayazi sijule kakhulu thina. How far are we now? Yakudida nje. I did. 1 hour 10 minutes. Okay, I'm just gonna ask this one. These Then ones see I will vibes. keep them. Yo, hayi unamabhomu but. The social media. Yeah. Dr. Khehlelezi, you are all over social media. Yeah. A lot of things were said about you. You said a lot of things now because it's not only about you, it's about you saying and them saying too. But this one, if you don't want us to talk about the social media effect, you are more than welcome to say, I'm not comfortable to talk about that shit. If you are comfortable, you can answer because I'm just going to ask questions. I'm not going to name people. I don't name people. So it's up to you if you want. If you don't want, foot still. There is no question that I ran away from. I respect you so much. So I won't do something and so be uncomfortable. But if you are okay, I'm okay. You understand? That's one thing you need to know. Okay, Dr. Khehlelezi, what led you to a public spec between yourself and I think there are 2 healers. I'm not going to name them. And why? But basically what I want to know, I don't care about the fight. I just want to know why
healers, they're always fighting on social media? Is it because si jealous of each other? Is it because mhlambe khona namandla okudlula amanye? Or nje kungaba amandla or what? Like, because ngihlala ngikubone impini Dr. Kehlelezi. Mina ngiphendula nami. No. Do I respond to those things? No. I think you respond. There's one video engibone uresponda kuyo. What did I say? I think that person bekafuna nempini or whoever ufuna nempini. Yeah, so you saying ayibona. But and then I just want to know, okay, fine. So zonke lezi zinto lezi kungabe isithunzi sobunyanga, sobungoma, sobuthandazi, sobuprofeti sisibekaphi? Okay, so zama ukuphendula as much as you can. Yeah. Okay. But did you get me, my question? All right, yeah, hence I'm saying I'll try to cover whatever that you've asked. Okay. Kehlelezi okokuqala kuyaliwa aninyanga why zonke zi-attacka wena. Is that right, ne? They're attacking me because, number one, to summarize, 2 years back. Basically, not ukuthi inyanga zi-attacka wena. Why inyanga zi-attackana? Okay, zi-attackana. Yes. Let me talk about Kehlelezi. Yes. 2 years back, we were trend kakhulu Kehlelezi scam, Kehlelezi this. Kunenyanga eyi-1 yakhokhelwa imali. Oh. By a certain political party. Okay. Impi yakhona yayinde kakhulu. Kunomfowethu omunye ngeke ngimsho ngegama owayishaywa. Uthe mayishaywa ngangena mina ngimvikela. Ngithe mangimvikela wangena iqembu thizeni. Nathi umuntu ovikela lo uzibani. Let's fund someone and you guys create a group of people and get social media influencers and try to reach a client kaKehlelezi and even create some of those clients. Nishaye lo muntu because manje siyambona ukuthi ngeke akwazi ukushayeka ngoba akayona umuntu oyenza amathenda. If benza amathenda besonjani besomvala. So he's private. So the only way ukumvala ebunyangeni is to stop the clients in going to him. Benzani bathola lenyanga eyi-1 bayinika imali enkulu. Lenyanga eyi-1 yenzani yalanda ama social media influencers. Abantu abaziwayo ukuthi bayakhuluma ku social media. But guys create any content but create ngalo muntu which was uKehlelezi. So you make sure that nishaya yonke into. You make sure that you create things nizileta like get people sizon protect. Nize nenze sure ukuthi uya nasejele. You know, it went as far as kwathiwa mina ngidlengule umntwana monawo 2 years. Kwathiwa sengimdlengule more than 14 times. I'm telling you, the case was opened and when detectives came bathola ukuthi mabebuza ukuthi lo mntwana uLilitha bangishaya ngumntwana engimthanda kakhulu. Yazi yaba buhlungu lento amaphoyisa athi mayifika athola ukuthi engakangitsheli. Abaseshi they are clever. Bathi wow, yayinhle lengane. Angitsebe yazi bona bezengane. Uthi mina iyeza kimi like akahlukani nami. She's my baby. Bathi uba igama lakho akasazi isiZulu. Ngithi mina no akasazi isiZulu. But what's your name? Athi Lilitha. Lilitha. Where is your daddy? Athi there's my daddy. How bese we keep it flying. Indoda sizobopha la. Ibophelana. Uthwana usudlengula ingane more than 14 times. Ingane yakhala is abused and when uhlangene noma wayo uhlala uhamba noma wayo lento uyenza esontweni uyenzele esontweni umntwana maka sesontweni umntwana doesn't even come to church. Nithi mina but can we have a proof ukuthi yempela uyena uLilitha because nali igama sinalo skip birth certificate now uLilitha. Lento yamzisa uma wakho kuhlungu because but okay siyayibona ukuthi into engekho le but ngokwe procedure yethu yomsebenzi sicela umntwana athathwe ayisiwe kudokotela. Jesus yangishaya lento. Yazi yangishaya ipain eyangishaya
samusa kudokotela afika amcheck athi hayibo umntwana uright akuna nix la iyashaya lento Resona singaka. izwa only to find ngelinye ilanga emunye weinyanga ongishayayo wavela wayiveza yena wakhuluma ngayo lento wathi tshela abantu iqiniso ukuthi wena une case kwakuyani icase eyadroshwa so icase eyadroshwa kukhulunywa ngale case le because thina sathi thina it's up to you maphoyisa if you want to proceed with the case but amaphoyisa athi how are we going to proceed because ayikho lento it's nothing engekho le bathi bayayivala lo mayesezongishaya social media uthi yena ayivusi case so into engidlule kuyo mina I'm the testimony into engidlule kuyona ngifisa abanye abantu badlule kuyona because inyanga sishayana ngoba umona kakhulu ukuthi siyambona lo wenza kahle bese sishayana enye into esenza silwe nina mbatha inini nenza uthi inyanga silwe inyanga umuntu afika ne social media ethatha umnyanga beka ku social media kulo oyimina ngathi ngiqala ngiyenza leyo nto zazi ngishaya inyanga zithi inyanga enjani eshuthwayo inyanga enjani evela kuma camera alikho idlozi elivumela abantu that was then benga understand bathe mabeqala be understand ombatha bethi ake siye ku interview ukhehlelezi ake siye kwabanye they had an excitement of a what a camera Yes. bakhulume yonke into kanti angazi ukuthi inyanga yombathi yangizonda ikhombisa ianger yayo phambi kwama camera uyabona umuntu mayezokudiscredit exactly akushaye athi umuntu athi yena asikho isigubhu sika 6 million uyabona wena mzo wena mfana waseverelem loyo muntu uyakhohlwa ukuthi imuno oyi1 ukhomba bani ukhehlelezi yabo eminingi ikhombe ba khombe wena yonke le ikhombe mina so wena mawuthi wena shooting mina yikho lento engiyenzayo in other ways indirectly ungamshaya inyanga I swear to God angikaze if you go through my videos you won't see me ngishaya inyanga You don't. uthi wena uboneka yi1 futhi uyasho true. No, ngiresponda I saw, yes. I responded after 5 years ngishayo created stories about Ketlelezi ku create istory ku create yonke into ngami ngashaywa kwenziwa live bafike kushaywe baqamba amangabathi bezeke imbezela also nti called a igubhu scam. a scam ngathi mina it's fine lithi iBhayibheli the business book ithi yona ibusiness book oyiBhayibheli ithi lizwe limthandanga uJesu lonke kukhona ababemkhafulela khona ababenza ini so anginangi I'm the testimony but what happened to me I don't wish ukuthi yenzeke kwenye inyanga because inyanga ziweak enye uthatha intambi yoyikhunga mina ngikutshele I had 7 pharmacies employed more than 500 abasebenzi I'm left with 120 abasebenzi njengamanje you will be happy uthi wena baphelile abasebenzi bahambile how many families are hungry akade benza imali ngokuthi mina nginika abantu imithi kunabantu abangasakwazi ukuza kimi babone umuntu kanti wayenza icomment ekhokheliwe wayenza icontent ekhokheliwe because some of those content creators even the people ababengishaya they came back to me bayabuya they came back to me bazothi kimi siyaxolisa Ketlelezi ngithi mina I'm accepting the apology but the problem what about the dent esele kumuntu othi mayengibona ku social media athi that is why I went to an extent yokuthi ngike ngenze research ukuthi lezi inhliziyo zabantu abangizondayo manje can I not benefit yini ngazo ngaze ngawuthola umuthi endaweni okuthiwa isechitungwitsa ngathola umuthi othi use them. Anyway, I want to say thank you so much. I really had fun doing this with you. I think I learned Ketlelezi today, and what you're saying, yes. Remember, as content creators, we research. I don't know. I research. We read. We look, but it's take a brave man to come and sit with a person okhulunywa izinto eziningi ngaye kushiwo lokhu nalokhu nalokhu but
I was like, you know what, Ne? I really want to interview this man. I would love to sit down with this man. I would love to hear like ubuhlakani balo muntu lo, which I did get it. So whatever negativity, because yes, I know people, they will be saying a lot of things, but I don't care. It's not about them, it's about me and you. It's about them hearing the teachings and your story, because at the end, yes, not everybody will like what you will be saying, what I will be saying. But let me tell you something. Indlebe ayiphakelwa, bazobelaleli, bazobezwa, bazoyibheka ivideo, and they will gain something. And I always say, take what works for you, run with it. If it doesn't work for you, my manches, they know me. Leave it. Because at the end, see for information. I'm a researcher, I'm a writer, so of course, and I'm looking forward, because I'll be watching your interviews. There will be things that I'll be picking. I'm looking forward to do an interview with you again. I'm looking forward to put you on a panel. I do panels as well, just to dig into and hear ukuthi sicabanga kanjani singabantu. Now into engizoyicela nami Mbatha ukuthi abantu makunento abafuna ukuyifunda kimi noma abafuna siyikhulume cela babhale kuma comment. Yes. And the other thing, if awumphi ukhethelezi, you hate him from far, from what you heard, I think today I've deleted something emqondweni wakho. Yes, you did. Get an opportunity to come close, because yabona njengamanje nawe ucabanga enye into. Yes. Get a chance. Yeah. Unga hotspot wa umngani, Yes. because umngani wakufonela asambe som attack ku social media. You know mina ku TikTok maybe sengenze ama channel maybe 6 times. Whenever I do, by a reporter, by deleting it, okay, it's fine. Sengaphilela lokho. So it's fine. Kunomuntu ekhaya ongazonda ukhethelezi, kunomuntu ozonda uMbatha akakaza ahlangana nawe. Ukuzonda ngoba ubona umsebenzi wakho, ukuzonda ngoba wena umngani wakho owayizwana nawe anisazwana, uhambe womtshela ukuthi ungamthandi lwana, uyakunyanya kwangempela futhi akakufuni, kodwa akazi ukuzondelana. But I always say I wish to help those who don't like me, abangakazi bafike kimi. Futhi into edlozi lami liweli strong ngakhona, lithe kimi khululeka. Bonke abangakufuni siyofika kubona emaphusheni. Masifike kubona emaphusheni ngeke baphumelele up until baze bafike kuwena. Wena uyobasiza. It's a sign yokuthi uyomsiza umuntu mayeke wakuphupha. Noma wathi edlula ku social media wakubona. Kusuke kusho ukuthi hamba kuyena lo. On that note, it's a wrap and goodbye, darling. Thank you so much, Dr. K. It was wonderful to have you. Thank you. I'm done.